ngingowesizwe angenalo ethi ngokutele akusingengala iyisithonywa sekaje singahlala cela bese siwela asihole ngomthandazo. Siyabonga Baba nasemini, siyabonga Zulu laphakade nasemini. USengunkulunkulu wethu namanje. Lokhu singenile la Baba siyabona ukuthi ukhona. Siyabona Baba ukuthi uyaphila. Noma sesihamba futhi sihamba nalelo themba ukuthi uNkulunkulu okhona phakathi kwethu. Izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele linamandla liyaphila.
Izwi lakho baba liyaphilisa. Izwi lakho Nkosi liyakudala ungekho kube khona. Izwi lakho baba liyayivala imiveve. Nkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho Thixo liyalibuyisa ithemba. Nkulunkulu wethu ongcwele liyahlumisa nasogwadule. Nkulunkulu linamandla baba izwi lakho. Ngakho baba nasemini Thixo wethu khuluma ngalo baba phezu kweimpilo zethu kudaleka izinto ezintsha. Nkulunkulu wethu ongcwele ukuphila kwethu kuthathe baba isimo sezwi lakho masiphuma la. Nkulunkulu wethu ongcwele qobo lwethu sibe yintshumayelo. Nkulunkulu wethu ongcwele ngoba ke Nkosi inceke yakho egameni lika Jesu umgcwalise ngamandla kamoya wakho ingcwele. Akhulume Nkulunkulu wethu ongcwele ungathi uyakala egameni lika Jesu mNazaretha kwehla umlilo Zulu egameni lika Jesu sivala iconference egameni lika Jesu kube ngathi babakaza Shumayeli umfundisi umkhize egameni lika Jesu wonke umuntu lana aphuma athi ngimzwile uNkulunkulu. Thatha udumo weNkosi in Jesus name, amen. Ela ukubingelela umfundisi Ngcobo umphathi wale nkonzo baba umfundisi RP Dlamini usihlalo nekomiti lonke befundisi bonke abakhona namakhosikazi abefundisi ubuholi bebandla ngokuvulekile ubuholi bezigaba zonke zebandla nezigaba zonke kusukela kwabadala kuze kufike kwabancane abazalwane bonke abakhona kule nkonzo namhlanje bebandla lethu nalabo abasihambele ngibingelela ekuseni mongameli nawe ngiyakubingelela ngokuyithoba egameni elihle lenkosi nomsindisi wethu uJesu Kristu ukuthula kwenkosi makube nani. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi asiphamanda ukuba sikwazi ukuma namhlanje kuseni kube nento umuntu angayisho phansi kwalesi sihloko sa lempela sonto simkhonza uNkulunkulu phakathi kwezinhlupho. Sihlokwana sincane sasekuseni namhlanje bona isandla sikaNkulunkulu kubo bonke ubuhlungu. Bona isandla sikaNkulunkulu kubo bonke ubuhlungu. Verse 30 no 31 bathi wabakhiphela ngaphandle wathi makhosi ngimele ukwenzani ukuba ngisindiswe. Bona bathi kholwa inkosi uJesu ikhona uza kusindiswa wena nendlu yakho. Amen. How great thou art, how great thou art, then sings my soul, my Savior, call to thee. How great thou art, how great thou art, umkhulu simarate umoya wotobi umkhulu
uPaula nethimba lakhe engimala phakathi kwabo uLuke umbhali walencwadi noSilas mhlambe ke kanye nabanye ababe khona baseFilipi emzini wowesifazane ongusomabhizinisi osanda kubhabhathiswa ubavulele iminyango wabacela wabancenga ukuba bazohlala kwakhe ngenkathi beseFilipi. Ngenkathi ke ngiyifunda understanding iculture yokuphila ngabe sengibuza ukuthi bamenywa inkosikazi iphi indoda. Konke lokhu kwenzeka besuka kuleli khaya lalo wesifazane baya endaweni yokukhuleka. Nenzeka ukuthi le ndawo yokukhuleka uma ufunda uverse 13 walesahluko baya endaweni yomkhuleko lapho befike khona abesifazane bekhuleka. U13 uthi ngosuku lweSabatha saphumela ngaphandle kwesango ngasemfuleni lapho sathi babevama ukukhuleka khona sahlala phansi sakhuluma kubo abesifazane ababebuthene khona. Amanye amazwi I'm trying to locate indawo yomthandazo. Babeya emthandazweni kodwa babengaya endlini yesonto kodwa babeya ngasemfuleni lapho kwakuhlanganela khona amakhosikazi ukuba hamba ayokhuleka. uPaula noSila nalabo babehamba nabo bavuka emzini walenkosikazi baphumela ngaphandle bahamba nabo baya endaweni yokukhuleka la kukhuleka khona amakhosikazi. Umgomo walempela sonto wakhelwe phezu kwegama izinhlupheko. Bese umgomo wanamhlanje wakhelwa phezu kobuhlungu obumphumela kwezinhlupheko. Ubuhlungu akusona isenzo kodwa umuzwa. Futhi lo muzwa uma ufuna ukuchaza kufanele uveze ukuthi umuzwa ongemnandi neze. Ingawo nje ethi uhlalo walenkonzo sikhonza uNkulunkulu phakathi kwezinhlupheko. Ngoba ubuhlungu buwumphumela wezinhlupheko. Uthi-ke usihlalo ezinhluphekweni lezo ebuhlungwini lobo bona isandla sikaNkulunkulu. Laba mazwi aveza ukuthi uNkulunkulu uhlale khona kuzo zonke izimo impilo esifaka kuzo. Lokhu akusho ngicela uku-underline. Lokhu akusho ukuthi uNkulunkulu simbona uma sihlupheka. Lokhu akusho ukuthi uNkulunkulu simbona uma siseyinhlungwini kuphela. Ngaze bese ngathi uNkulunkulu uyena ongumnikazi wenhlupheko nobuhlungu. Ngaze kubonakala sengathi izinhlupheko nobuhlungu kuvela kuNkulunkulu.
Yakuma ungahluphekanga. Ngeke umbone uNkulunkulu. I want to declare bazalwane ukuthi as the Christian community siphila kwi-era la uNkulunkulu wethu singama-associate nokuhlupheka, singama-associate nezinhlungu, kodwa uNkulunkulu wethu siyambona. Uma omubi eletha inhlupheko, uma omubi esenza sizwe kabuhlungu phakathi enhluphekweni, hayi zethu, kodwa phakathi enhluphekweni ezivela komubi inhliziyo yakholwa. uNkulunkulu mina ngithi asikhonze uNkulunkulu inhlupheko, kodwa inhlupheko zinesource yazo, ziza kithi nenhloso ethile, kodwa uma zifika kithi zifika sikwile i-presence kaNkulunkulu, bese kuthi inhloso zezinhlupheko My God. zihlangane ne-presence kaNkulunkulu, bese kuthi empilweni yami njengekholwa kufanele ngithathe i-decision. Alibonke igama lenkosi. Kufanele ngithathe i-decision. Bese ngiyakhumbula sihlalo ukuthi simkhonza ngaphakathi. So as much as uNkulunkulu ekhona enhluphekweni zethu, you still have a choice to make. Bebe mnyama endlini ugesi khona lithi. Hey! Kube mnyama endlini ugesi ulala. Ithi TV ingafile. Nedishi ingafile. Kodwa TV ingadlali endlini. Ukuyidlala nokungayidlali uyichoice abantu abadala. Ukukhanyisa ngogesi okhona uyi-choice yabantu abangaphakathi ukuthi bayadinga yini ukukhanya ungagesi. Awuyangizwa ihlobo ukhona uNkulunkulu esimweni odlula kuso. Just press the on button. Awuyangizwa bazalwane? Please don't keep your plug off. Ayihlali on, so that as long as he on, no gas cost. Awuyangizwa bazalwane? Thina njengamakholwa asidalelwanga ukwahluleka. Uma sahluleka simenza uNkulunkulu wethu abe sahluleka. Kodwa unfortunately lento yokuphumelela noma ungaphumelela, it is your choice. Alibonke igama lenkosi. Awuthi ngisheshe. Kodwa ngizomyalezo othi kulolu daba asiyeke ukumkhonza umdali noma ngoba sihlaselwe izinhlupheko nobuhlungu, ngoba phakathi
kuleso simo uNkulunkulu ukhona ulungele ukusikhipha wena nje bona isandla sikaNkulunkulu amen bambelele kuso umvumele akukhiphe khona ukuzibala ngabahlele enhluphekweni because abanawo amasayini okufuna ukuphuma abanye abantu bayahla ngeyihlupheka abakuso sengiyaqhubeka ngithi uma wena ungahli ngeyihlupheko kuso kodwa uzi-enjoya khona umuntu odlayo ngeyihlupheko angazi noma nimlalele mazalwane njengoba wena nje ungenzi lutho ngenhlupheko zakho futhi ungatholi lutho ngazo khona umuntu ophumelelayo nodlayo hey ngiyabonga kwakho ngiyabonga bakungiletha la ngithi mina hey uma uNkulunkulu ekukhipha kulesi simo sokuthi uyahlupheka kodwa khona umuntu odlayo ngeinhlupheko zakho ubuhlungu obuziwa uwena ngesikhathi uhlupheka uziwa yilo kadehla inhlupheko zakho hey uma uNkulunkulu esikhipha ebuhlungwini ubuhlungu uzwiwa ilokho besizwisa ubuhlungu ngiyayenza mazalwane lento ukuthi uhlela ebuhlungwini khona umuntu osizakalayo ngobuhlungu bakho kulula injabulo wrong kulo muntu okuzwisa ubuhlungu kodwa uma uNkulunkulu esikhipha ebuhlungwini bethu umcibisho lo wokuhlupheka uyajika usabheka kuwena ubheke kulokuhluphayo awushongo lutho wena ngokuhlupheka kwakho awushongo lutho ngomuntu okuhluphayo kodwa ubheke isandla sikaNkulunkulu enhluphekweni zakho uNkulunkulu washintsha umcibisho lo awusanibona bazalwane kuyiqiniso ukuthi khona abantu abasizakalayo ngenhlupheko nobuhlungu babanye babo umthandazo wami nje ukuthi njengoba ngisho le statement uzahlulele wena kule mpumelelo yakho kunezinto ezinhle ezikwenzakalelayo bangaka abantu abahlupheka ngenxa yokuphumelela kwakho bangaka abantu abasizakalayo ngenxa yokuphumelela kwakho alibonga igama lenkosi impilo entofontofo abayiphilayo bayiphila iwumphumela abayiphila iwumphumela wokuhlukumezeka nokucindezeleka kwabanye abantu lokho iya-invite ukungenelela kaNkulunkulu mhlawumbe abantu abayazi lento ukuthi kwesinye isikhathi ube sesimweni esinzima sokuhlupheka nokuxakeka wazi ukuthi ubani okwenza uxakeka kodwa noma sewazi ungambeki emthandazweni kodwa ngenkathi umthuli ungamzondi ungambambela amagqubu kodwa ube wazi ukuthi uyahlukumeza uNkulunkulu uyangenelela kuze kube sengathi wena uthandaza kanti awuthandazanga ubamba ama-principles enkolo
ungangeneleli. Kanti uSathane has taken over isimo sakho. Wakufunda intukuthelo ayiveli uNkulunkulu. Wakufunda inzondo ayiveli uNkulunkulu. Wakufunda ukungamthandi akuveli uNkulunkulu. Ngamanye amazwi ngenxa yokuthi uyasonda, ngenxa yokuthi awuthandi, ngenxa yokuthi awukhulumisi, seniyafana. Seniyafana ngoba izinto enizenzayo ziyafana. Noma uNkulunkulu afuna ukungenelela, akungeneki ngoba khona umuntu ozothatha iglory adumisa uNkulunkulu ngendlela wrong. Sanibona bazalwane. Anibonge igama lenkosi. Ngakho noma yini engakhulula ocindezelweyo imphakamisele indlela yokuphila ukuze kungabe kusaba mnandi ukuphila. Leyo nto iyamphazamisa. Kodwa nje mina into engishoyo ithi musu ngizonda ngoba ngiyakuzonda. Ngoba akusabonakali phambi kaNkulunkulu ukuthi ubani okholwayo, ubani ongakholwa. Thank you, Jesus. Uthi verse 19 sengiyaqhubeka. Uthi verse 19 kwathi abaniniyo bebona ukuthi ithemba lenzuzo yabo limukile. Andalani lethi babamba oPawula noSila babahudulela esigawini phambi kwababusi. Bengikhona ubusuku eShumayela ufundisa ungithi ethi umuntu one stress noma ephakathi kwabantu bayingozi ngoba istress sakho isikhiphela kubantu abangawo. Angithi benikhona ngaqondisa ngabe bengekho. Anibonge igama lenkosi. Kodwa mina into engishoyo ukuthi ukuphulukiswa kwalo wesifazane kwaletha indala, kwavala umpompi womnotho nezimali kulamadoda. Ngesimo salo nkosikazi noma ngesimo salo wesifazane kukhona amadoda ayezuza ngesimo sakhe sokuba nedimoni. As long as anedimoni financially khona imizemayo. Bekisana sikaNkulunkulu eyihlupha abantu zakho nasebuhlungwini bakho. uNkulunkulu wafela wakhulula lo wesifazane edimoni. Ubuhlungu babuzwa yilo wesifazane baziwa amadoda. They had for the first time financial crisis. Lo wesifazane behlushwa ukuphela idimoni enza izinto angakhethi ukuzenza azenziswa ilabantu. Kodwa uma izimo seyishintshile esengenelelile uNkulunkulu, lo wesifazane waba ngokhululekileyo edimoni. Kodwa idimoni lokuhlupheka nendlala labamba laba. Awunyangelisa bazalwane ngoba kungenzeka ukuthi uhlupheka kangaka nje khona abantu abazizayo. Kodwa uNkulunkulu mesengenelele ayaphenduka amatafula. Niyalizwa igama lala madoda. Ngithi amadoda ngoba sifunda iBhayibheli bangixolele lo mama.
lithi iBhayibheli amagama abo abaniniyo. They owned her. Andibonga igama lenkosi. Kodwa ukuphunyiswa kwakhe kwaletha inhlupheko yomnotho emadodeni ayemcindezele. Manje wathi nje ngalo wesifazane ukuthi as much as thina sithi wayicindezele, but ibehavior yakhe ayikhombi ukuthi wayebona ukuthi ucindezele. Amen. Umzile weshumayela ngayo namhlanje lokho. Kodwa nje ugadi ungathi ukhululekile. Yebo. Kanti ucindezelekile. Ungacabanga ukuthi wena ama decisions owathatha wena. Ngesikhathi obheka ne source ne influence oyisebenzisayo uma uzothatha ama decisions. That will tell you whether ukhululekile noma ukhululekile yini. Andibonga igama lenkosi. Ukubonakala kaNkulunkulu esithandweni somlilo kwaba nomphumela wokufa kwezikhulu zenkosi neBukadnezar. uNkulunkulu ngenkathi ekhulula amadoda esithandweni somlilo, uNkulunkulu ngenkathi engenelela ebakhipha amandla omlilo ahluleka lamadoda avulela kulaba ababe bafaka emlilweni, kanti bona bafaka laba nje abambethe umlilo obuqonde lamadoda kaNkulunkulu washisa lamadoda kaNebukadnezar ngoba inkosi yabo akuyena uNkulunkulu ophilayo. Andibonga igama lenkosi. Sengiyadlula ngicela ukuthi ngithi ndihalamuze ngikhuluma ngezisulu zokungenelela kaNkulunkulu. Victims. Ama victims okungenelela kukaNkulunkulu. uNkulunkulu ngeke angenelele esimweni esi-abnormal. Bonke abantu abakade bekuleso simo bahambe bekhululekile. OPawula noSila bayizithunywa nje zenkosi, babiziwe. Mawufunda amavesi angasenhla ngithi uverse 9 ukhona amazwi athi welele eMakedoniya usize. Nokho basiza ngendlela uNkulunkulu ayethanda ukuba basize ngayo, nendlela engathandwa ababusi. Ukube nayo into ethi uqambe into ngoba ucabanga ukuthi izosiza wena, kodwa ithi uma isi unfolda isebenze against wena. Ngiyangizwa uqambe noma uqambe itulo lokuphatha ngabo kumuntu lithi itulo lakho uma sel-unfolda ngale ndlela obuhlele ngayo wena ube i-victim yetulo lakho. Ngithi mina sekuthi ngenxa ukuthi abaniniyo balentombazana bayalahlekelwa ngenxa yokungenelela kukaNkulunkulu esimweni sayo. Sebebutha abantu. Oh Jesus. Nyangizwa. Out of the stress. Out of the pain. Out of indlala. Out of the ego yabo.
sebebiza abantu bazothi ebantwini lamadoda akhuluma okuphambene nendlela yethu yokuphila. Alibonke igama lenkosi. Ngakho lamadoda awafanele ukuphila. And because they have influence, abantu ababalalele ababuza imibuzo, babiza uPawula noSila bababeka phambi kwabo ukuze babapanishe out of pain, out of stress sendlala yabaniniyo. Akuzo zonke akuwo wonke ama-frustration nama-stresses ongena kuwo oyikhozi yawo wena. Abanye awo akhozwe ukuthi indlela yakho yokwenza i-challenge. Indlela yakho yokwenza i-challenge izindlela ezingekho right zokuphila kwabantu abathile who has power and authority. Ngiyangizwa bazalwane. Njengoba abantu bona sengathi abakuthandathandi kahle, indaba uyahluleka ukuthi into emnyama imhlophe. Abantu banamhlanje sebefuna uthi yebo, nangamhlazana kufanele uthi cha. Abantu bayadla. Oh yebo, abamisplacing. Angibonge igama lenkosi. Siphelani. Ngabona kuba ulungisisisa. Ulimala nje umuntu abe munye. Eliyazo ukuthi kulungiswa izinto. Yebo. Bese esebenzisa amacebo njalo kaSathane. Ukuveza sengathi lo lungisayo ulo. Siyabonga Mongcwele. Bese inceku kaNkulunkulu ibisivela njengesitha seba Closer home. Kade ngilalele i-report kaMbhali zona ngingakahamba. Kade ngilalele inkulumo yakho sihlalo ebusuku izolo. I wish we can do an audit. Oba kufanele babutho oba bangafanele. Sinenkinga sihlalo kuma local churches. Abantu bajaha ukugqoka. Amanibeba. Abantu emakhaya sihlalo. Abakunikela umncebo. Banikela inqubo zenjawo. Uma uthi kuyibutho awungikhombisa ithikithi lakho. Usugadile. Silungise umbutho wethu ukuze laba abalungisayo bangaba ama-victims okulungisa mhlawumbe khona izinto okufanele zicaciswe. Sanibona bazalwane. Khona abantu abayitshela ukuthi babanikazi bombutho emakhaya.
ufuna ukwenza into ungaqala ukuzebona kuqala. Ngandlela thile umbutho wethu is captured. Ngisho lo mhlangano ngathini khona abantu abathi siyaye ekhaya kodwa ngeke uyibone le. Abanikazi bombutho I want to challenge you stars. Nekomiti la mhlawumbe nabantu abazolandela. Kukhona lesikhathi uma umuntu ekhetha ibutho ekuthiwa isikhathi sokulandela. Nithi akenzeni lo muntu olandelayo. Landela 6 months wenzani? Akona ukuphatha inkonzo nje. Akona ukushumayela nje. Uyayazi i-constitution yomuntu. Uyazazi imiso zombutho. I'm challenging lo mbutho unless senza i-syllabus. Yes. Yokuthi umuntu olandelayo ufundani sizoqhubeka sibe nabaniniyo. Ngoba sekuthiwa abantu bayahlolwa awazi ukuthi uzobahlola ukubuzani bona. Umhlola kanjani ngoba mfundisana? So I'm posing a challenge. Ithina abazalwane singakabi abaniniwe. Singakabi abanikazi balombutho. Lo mbutho sisawuyeka kuba umbutho wase-UCCSA oholwa ngenqubo yase-UCCSA oholwa ngokwe-constitution yawo bengekho abantu abawubambe ngophongwana. Asihlale phansi sibambe umthetho silungise into zethu. Ngisamthanda. Khona befundisa sabaze bayeke bathi hayi ayikho into engisazoyenza ngiyeke nje kukhule nokhula. Ngoba benzela inhlalakahle. Uma uke wakhuluma nje abantu babambelele ezweni elincane olishilo. Bese uzisihlalo sakho sinyakaziseka. Sayisathula inceku kaNkulunkulu sibukela umbutho uyongena ehlathini ngoba acabangela isinkwa. Singaqeda sitala. Nangikhuluma ngobuhlungu okuzwiwa inceku kaNkulunkulu ngenxa yokudalula ububi babaniniyo. Lobuhlungu buyafana nobuhlungu obaziwa uJesu from Gethsemane to Golgotha. Lolu hambo luzwiwa futhi lubonakaliswa isandla sikaNkulunkulu phakathi kwalo nangendlela emangalisayo umuntu angena kuyo kulesi simo angene kuzo nokuhlupheka ahlupheka kuko phakathi kwalolu hambo. Ngakho lobuhlungu bamanje ngakho nakulobuhlungu bamanje sikhona isandla senkosi. Kungenjalo bazalwane ngaba sikho la. Silapha ngenxa yomusa nesandla sikaNkulunkulu. Ukudumisa nokukhuleka bese tilongweni ebunzimeni
engozini yokufa kuyinto enzima kakhulu. Can I take you back your memory lane yakho? Ngithathe ngikubeke lesa simo esasinzima kakhulu empilweni yakho. Please be honest with yourself. How much praise and worship did you do ngaleso sikhathi? Kunzima ukukhuleka in the midst of ubunzima nobuhlungu, ngoba ngomlomo ufanele uphefumula amazwi anokuphila kodwa inhliziyo iqhayi. Ingakho nje uJesu welile akethi akubona bonke abathi inkosi inkosi abobona umbuso wezulu, ngoba akubona konke lokho kushoyo oqonda ukukusho uyakusho nje kodwa inhliziyo ikhona into eshoyo. So ngithi mina sikho isikhathi esinzima sokudumisa uNkulunkulu njengesikhathi ufanele uhambe uyodumisa, kodwa uqeda kuzwa nje ukuthi usibanibani ukuhlelela uzungu lokukhethula. Ngoba kufanele uma uba honest kwindumiso yakho ube nendlela yokuvimba ubuhlungu ungeze enhlizweni, bese enhlizweni yakho uphefumula indumiso, ngoba indumiso oyiphefumula enhlizweni ekhululekile inamandla okuqhathaza amaketana. Ingakho nje ethi usihlalo ungayeki ukumkhonza phakathi enhluphekweni, kodwa iba nendlela yokuvimba ubuhlungu ungangeni enhlizweni, ngoba inhliziyo exube ubuhlungu nendumiso iyahluleka. Indumiso ihamba isi-contaminated. It is not pure. Hayi sengiyanyeka. Kufanele ngikhulume isikhathi eside. La inhlamba yokugcina. Ukukhuluma about the victims of the law and the beneficiaries of God's grace. Victims of the law and the beneficiaries of God's grace. From this text, says, ubuhlungu obuziwa intombazana bukabili. Ubuhlungu bokuqala obokuthi le ntombazane iyisigqila, ubugqila obukhuthazwa umthetho, slavery. Ngenxa yalo mthetho le ntombazane has lost her identity. Le ntombazane ngenxa yokugqila she has lost ihumanity yayo. Ngenxa yokugqila le ntombazane she has lost amalungelo ayo wonke. She is a victim of the law. Angamlahla. Alibonge igama lenkosi. Umaster wayo takes decision on her behalf. Alibonge igama lenkosi. Ucindezelwe imimoya. Number 2. Umthetho yamcindezela. She cannot make her own decisions. Number 2, ucindezelwe ama evil spirits. Alibonge igama lenkosi. Ama evil spirits akhela phezu kwalento yokuthi akanayo identity, akanalo izwi lokwenza ama decisions, akanawo amalungelo, bese lento yokuthi
akhwelwe imoya bese imimoya ihlala phezu kwakhe iyamcindezela imrayida njengebhayi. Akubonga igama lenkosi. Imimoya bese iyamcontrola umuntu kodwa kayena umuntu uyaphila kodwa akaphili. Ilento yenza ukuthi noma sithi thina ucindezelo kodwa yena akaboni ukuthi ucindezelo. Because she has lost it all. Akubonga igama lenkosi. Konke lokhu cindezela kwakhe akazuzi lutho ngakho, uzuza abanikazi bakhe, uzuza abaniniyo, ufana noFile ngokwempilo yakhe. Kodwa isandla sikaNkulunkulu sasikhona ebuhlungwini bakhe. Angibonge igama lenkosi. Sekuyadlula ngoba ngifuna ukulibazisa. The first victim of the law ile ntombazana. The first victim or the first beneficiary of God's grace ile ntombazana elithi lenkosi wathi uPawula mesecikeli. Kana ninaka le ntombazana. There is a lesson. Yes. uPawulu akathandazi uNkulunkulu ukuthi akhipha amadimoni. uNkulunkulu ukhuluma nedimoni. Amakholwa waste time. Yebo. Ekholwa ukuthi ana authority over imimoya. Abesethandaza umthandazo wrong. Athi Nkosi mkhulule emadimoni. I-authority thina ikasikhuluma nomoya. Niyothandazela abantu abanemoya izinhleke imimoya kanye umthandazo wrong. Akubonga igama lenkosi. Number 2, the second victim of the law, umgcini ziboshwa, akanazwi ngokomthetho womsebenzi awenzayo. Wenza lokho nje okuthiwa akakwenze, noma yena cabanga ukuthi ku wrong noma ucabanga ukuthi ku right, kodwa she has no right to question, kodwa kufanele enze lokho okuthiwa akakwenze. He is indeed a victim of the labor law. Angibonge igama lenkosi. Kodwa ukuba i-victim yalehlobo esikhuluma ngalo umphumela wezinqumo ezithathwe abanini. Ngiyathanda ngihlale ngi-underline leli gama labanini, kodwa ngingaze ngiqede nawe usayibala nabanini. Ngoba each time ngikhuluma ngabaniniyo angikhulumi into right. So ngingaze ngiqede usalokhu uzi-associate nabaniniyo. Ngoba lokho kuchaza ukuthi usendaweni wrong. Lo wesilisa lo mgcini iboshwa ugcine sesenkingeni ngenxa yama-decisions athathwe abaniniyo. He did not participate with decision making, but he becomes the victim of their decisions. Angibonge igama lenkosi. Kodwa ngithi mina kodwa isandla sikaNkulunkulu. Kodwa isandla sikaNkulunkulu sasikhona kuleso simo ayebhekene naso ngaleso sikhathi. Manje sekufanele afe, abulawe ukuthi akayenzanga into abetshela ukuthi akayenze. By the way, noma wayebulala noma wayengayibulali vele wezogcina efile, ngoba umthetho uthi
isigwebo kwakuzogwetshwa ngabo ngaso oPaul abeNoSilas sasizogwetshwa yena. Ingakho nje uma ebona ukuthi abasekho, the closest decision ayengayenza is suicide. Alibonga igama lenkosi. Manje sekufanele afe ngenxa yezinqumo ezingathathwanga uyena, ezithathwe abaniniyo. Ngenkathi esesendleleni ekufeni, mhlambe nommese wayesewuhoshile, esazi ukuthi uzoyigwaza kanjani. Asibone isandla sikaNkulunkulu. Ungayibulali, ungayibulali, sikhona sonke. Phezu kokucindezelwa umthetho usebuhlungwini bokugilazeka, kodwa isandla sikaNkulunkulu sikhona. Ngakho ungazibulali, sikhona sonke. Ngoba ungazibulali ebuhlungwini odlula kubona, inkosi ikhona. Maniphendukeni Nokho ngisekhaya ngabe ngithi makhona umuntu lo udinga umthandazo. Nokho ngisekhaya ngijahile isikhathi. Ngabe ngithi makhona umuntu la endlini. Othi bese kuthi angibulala. Ngabe ngithi kuwena bona isandla sikaNkulunkulu la ukhona. Ungayibulali. Sikhona siphakameni sakho sibengenyawo. Oh